Wamukelekile kwelinye ihlelo lethu le-Zion Unplugged, brought to you by Indweni Production. Zion Unplugged sikulethela i-culture, talents esinayo emzini waseZion. I'm your host, uSandile Kambatha, aka Sanza the Beatmaker. Bafethu, angihambi ngedwa njengoba nibona, ngihamba nentombazane enhle kakhulu, intombazane yomSwati. Cela ukuthi bakubone, ntwana, ushaye turn around ah. Welele, welele, ngiyayibonela mos. Thank you, Mr. Sands, and a very great warm greeting to ababukeli nabalandeli be-Zion Unplugged under the umbrella of Indoni Productions. I am your girl, Ntswaki Klo. Today we're going straight to Snake Park lapho sobe sixoxa khona umlando ka-Mr. and Miss Zion 2018. Ningayi ndawo. Hashtag Sobumlando. Right, Sandile, we've been counting down and we've been seriously counting down. Now that the countdown has arrived, today we are here with 24 contestants, 12 Zion guys and 12 Zion girls competing for the Mr. and Miss title of Zion 2018. So namhlanje sihlanganela la khona eSoweto Snake Park to celebrate all the different kinds of Zion talents. Like uZion Unplugged has got you covered and uzonilethela more of the #SicophaUmlando. Khona manje, right here at the backstage, we are being joined by the 24 contestants who are battling and competing for the title of the year. Yibo laba, bahle bagezile abantwana. Izimayili zinhle njengoba ubabona nje. Bafethu, siyangena manje, umsebenzi uyaqala. Asambeni sonke. Twere bafethu. Hashtag We are Greetings to the house at large, particularly to the panel of judges. I go by the name of Dudu Danda, a 16-year-old from Protea Glen, excessively receiving pleasure in doing maths and science. In grade 11, I see myself in 4 years' time as a qualified mechanical engineer. My life motto is "Be positive." You may wonder why this short. Life is a reflection of your state of mind. If you say something, then you become something. I thank you. Uma sengizazisa, nguMduduzi Ntanda, uMagosi kaSikhambi. Ngizwa bengibiza ngomuntu omnyama, ngimnyama mina, ngimnyama kuzuba. Ngizwa bengibiza ngomuntu omnyama, ngimnyama mina, ngimnyama kuzuba. Ngiyanibingelela phakathi nonke lehholo ngokokhetho, ngibingelele namajaji. Okhulumayo Sinelisiwe wakwaNgubo, uThinzila, uNxabi, uPhumuza. Uzalwa uDuduzile Kwangubo. I'm currently studying and my Sanibonani. Lo phambi kwenu isiZulu, umZulu, Ntombi. Greetings to you all. Ngokukhethekile ngibingelela abajaji ethu namhlanje, ngibingelele nababukeli bethu. Lo ome phambi kwenu uSinenhlanhla Ndala ozalwa uMazwane, uMangethe, uMxhosa. I am currently doing grade 11 at Panorama High School, KZN, in Newcastle. Simshayeleni izandla futhi. Crowns. Crowns are not made up out of rhinestones. Out of determination, and they are made up of a lace which is called courage. Sitting at the house at large and my panel of judges. Name of Nelly Malinga Umlomo Gumakhulu. Intombi yakaMalinga uGumakhulu uMlotshwa uMzilankatha mlandela langa liyoshona ey'ntabeni zakaJojwana Malinga. What I do on my spare time, I like to sing, dance. Thank you. Simshayeleni izandla. As your eyes gleam to my attention, I greet you. Ngiyanibingelela nonke kulomuzi. Nginibingelele nani majaji ethu akhethelekileyo. Le emi phambi kwenu intombi yakwaNgubane uMbongi. Ngithi wena zonke phezulu kwenkonzo lomfakazana. Ngithi wena okuzilizili legazi lendlovu. Ngithi unomapho mhlaphathe gqwa. I'm an 18-year-old girl currently studying in Southwest Gauteng College. I'm doing my final semester. I'm a preacher, a mentor, and inspire to young people and young girls who are ashamed of their bodies. Because today I'm standing in front of you and I'm representing them. Ngaphezu kwakho konke, ngiyincekukazi kaNkulunkulu. La engithuma khona ngiyaya, ngoba mina ngiyasubmitha kuNkulunkulu wami. Ngithi mina ngumbongo, uMantomela, ungokumane omuhle la uyangibona nje. Ungadideki njengoba lina nje ngoba kuyasho ukuthi hayi kuthi inkosazana. Igazi lasebukhosini-ke lapha kwami. Ngithi mina ngiphuza kuthukela ngokuba uma ngiphuza kulolu elisezansi ngizobuya nodaka. Ngithi kunomafu mina, ngiyabonga. Simshayeleni izandla. Mandela. Le phambi kwenu intokazi yakakuvela. Unokwazi uSindokuhle uZinki. Ukhathile uMasobode, uMagonondo, uSwazelile. Phuza umfula amajuba. Phuma phuma endaweni yaseNyukhasela eKZN. I'm 22 years old. Ngiyasebenza usonhlalakahle endaweni yaseNewcastle ka-social development. My interest in ngiyathanda ukubona abantu abasha noma ngiyathanda ukusebenza ngabantu abasha ezikaNkulunkulu, umuntu omthandayo uJehova, umuntu omaziyo uNkulunkulu futhi umuntu omsabayo uNkulunkulu. Amen. Ngiyabonga. Pray yourself in the days of your youth, for there shall come a time in your life when you say, I'm not proud. Judges, master of ceremony, the house is large. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. In front of you is Nokuthula Lungile Nhlabathi. I am a proud 19-year-old, a true believer from the best gift in Christ Ministries from Bethel, Mpumalanga. And I am a very good believer in becoming a very young female black pilot in South Africa. I thank you for this opportunity. Thank you. Siyabonga. Babonke Bethany sithi amen. Uma ithi sanibonani ngiyabingelela. Ngicela ukuva nilitele. Ngicela ukuva amashumi onke anilitele phakathi kwendzawo. Lona-ke lomile emgqweni yintombi letiqhenyako lenganamahloni ngemuve bayo leyivela phansi eNkomazi. Ligama ngithinelisiwe sibongo ngibakanyobela. Ngekudzabuka ngidzabuka endzaweni yaseNkomazi kaMhlushwa. Iminyaka ngingasho-ke kutsi ngilinganiselwa kweminyaka lengemashumi 2, 22 years old. Student of FET College doing management. Lithi iBhayibheli, bheka kumnandi kangakanani ukuhlanganyela kwabazalwane bemoya munye. Lokusho khona ukuthi nathi njengoba silana kungumusa wakhe lokumele singakukhohlwa lokho. My hobby in life. I love listening to music. I love reading book. I love exercise. Isipopi yeSwati isedlula kule stage. Ithatha kubonga kutsi niyinikete litfuba ngisho kuyivulela indlebe niyilalele nanoma ngabe bekungetheni lobeyikusho. Ngiyabonga. Shalendanda futhi. I'm going to quote a verse from Jeremiah 29, verse 11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and to give you a bright future. Ngiyanibingelela nonke nine bemaSwati. Nibingelela uNompumelelo Ngwenya, uNompumelelo Ngwenya, intombi yakaMtimande, uPhambolile, Maphuya. Ngizamqala ngithi nje uNkulunkulu muhle. Yes, I love the Lord. Ngiyintombi ehleli kuNkulunkulu. Ngizothi-ke namhlanje nawe hlala kuNkulunkulu. I believe that. We as the youth can take the world to the next level. Thank you. Good evening, ladies and gentlemen, and good evening to my panel of judges. Standing in front of you is a 24-year-old pilot. I am a queen. I am a leader. I believe a queen is not defined by what she wears. A queen is not defined by her crown, but a queen is defined by her heart. I've got an absolutely beautiful heart. I motivate and I lead. I want young ladies and young men to look at me and say it's possible. My way of life is only one rule. Never put God number two. I am, you all are because of him. Ngifuna abantu bayekele ukuthi eZayoni abafundanga. Ngingumageza wendiza futhi ngiphume eZayoni. Ngingu-captain. Maningibona ukuthi captain. Futhi ngiphume eZayoni. Ngiyabonga. Contestant number 7, Saint right here. A round of applause, ladies and gentlemen, inside this order, please. Contestant number 18, contestant number 18, Zion 28. So my judge, contestant number 18. #SicophauMlando. Sisesekuyo iZion Unplugged, brought to you by Indoni Production. Ningakhohlwa bafethu, siku Mr and Miss Zion 2018. Ngiphethe usisi wami omuhle kakhulu, nimbonile gwaba eyishaya into yakhe lapha nesmile esihle. Sisi wami, ubani igama, ukhonzaphi, and what is your take ngokugcoka impahla zesonto? Kuthini kuwe ukugcoka izembatho zenkonzo? Oh, igama lami nguZinhle Mathebula. Ngikhonza ebandleni elibizwa ngokuthi EVOC under Bishop Mathebula. Okay, ukugcoka impahla zesonto kimi okokuqala ukusho ukuthi we trying to accommodate everyone, because siyazi ukuthi isimo sasemakhaya sonke asifani, so with uniforms siyafana sonke. Yeah. Sisekhona lana Snake Park in Soweto, still celebrating the #SicophauMlando ka Mr and Miss Zion 2018. Right besides me ngime with the very young man omesabayo nomekhonzayo uJehova, igama lakhe nguMduduzi Ntanda. He's not just Ntanda ke. He is the grandson of the legend Ubaba Ntanda ongasekho emhlabeni. May his soul rest in peace. Mduduzi, how are you? Ngiyaphila, unjani sisi wami? I'm good, thank you. Just a quick short question. How do you feel about taking on the stage ugqoke your church garments? It's a great experience ngempela sisi wami, ngoba I get to be introduced to A lot of things. A lot of things. And into enhle kakhulu. Emnandi. Emnandi. Nazwela ke kusemnandi khona la eSoweto. Check us later. Kusenjalo, iZion Unplugged ikhona ku Mr and Miss Zion 2018. Ngiphethe umfowethu lana, ngizothanda ukuthi azintroduce, asitshele ukuthi usiphatheleni namhlanje negama lekhwaya ahamba nayo. Nginibingelele ekhaya bazalwane, lo omi phambi kwenu ubrother Fatso Madi wabadumisi Mass Choir based eSoweto eMidlands eZone 5. Nathi silitholile nalithuba namhlanje usize la ku Mr and Mrs Zion 2018 la sobe khona siqopha umlando. Wow, the guys are looking very beautiful. I'm one of the guest judges. Into engibona la, it's like amazing. So we are about to approach manje round number 3, whereby bazobe bagqoke ezaseyuni. So it's gonna be nice, guys. Just stay tuned. Ingoma esizoyihlabelela manje ithi "Sisize Siyacela", ngoba babasonile thina singabantwana bakho, usithethelele. Abadumisi AMC, ngiyabonga. Khona la eduze kwami ngime nomam Fina obuya ebandleni lase God's Vision Ministries eliholwa ubaba uArchbishop uNhleko, all the way from KwaThema and representing iGVM yonke neKwaThema branch. Mam Fina, unjani? Ngiyaphila, njani sisi? Siyaphila. Right. Umbuzo nje olula oshort. How do you feel ngoshintsho osolufike kangaka eZion, njengoba ubona uZion wasemandulo noZion wamanje awufani? Ah, kuyangithokozisa kakhulu ukubona uZion esekhula ngalendlela. Kuhle, kuyathokozisa lokho, kuyabonakala ukuthi intsha yethu sizokwazi ukuyigqina ekhaya eZion. Ingakho sithi masibafundisa sibatshela ukuthi singabantwana bakaThixo amasindisiwe, silibele sikhona ekhaya eZion. That namhlanje siyajabula kakhulu ukubona abantwana benza lento. Kuyavela lokho ukuthi siwenzile umsebenzi wethu njengabazali. Elike lathi izwi lenkosi, khulisa umntwana ngendlela okuyiyona yona, ayothuma ekhulu engasuki kuyo. Yingakho namhlanje ingane zithe mazikhuluma zaveza nje ukusaba uThixo. Okubalulekile ke, sihlobo sami, ukuthi nje basaba uThixo abantwana, bazi ukuthi uJesu uyinkosi futhi uyaphila futhi uyabusa. Amen. And you heard it straight from the horse's mouth ukuthi khulisa abantwana ngendlela and then God shall add on. Untswaki Glow, Indoni Production. Right now we came straight from the traditional way lapho sinikhumbuza khona ukuthi amasiko wethu ayabungazwa. Right here in front of me ngime noNduduzo uSomahasha Umbovu, and he will be telling us more ukuthi what inspired his outfit. Take it away, Nduduzo. What inspired me kakhulu ukuthi abantu, intsha yamanje seyiqhelile kakhulu emasikweni, seyinake izinto ezingekho, sebathatha impahla ebezingagqokwa kudala bazenze i-tradition, but mina I choose to be really is umZulu enguye namhlanje. Thank you. And ke nani senizwele, he chooses to remain umZulu. Siyazi ke ukuthi isiko, it's one first choice ehamba phambili ebuntwini. So I am your girl Ntswaki Klo, Indoni Productions. Awu, uthi angigiye, kuthi anginyakazi, kuthi angihlokome, nkosi yami. Ushandu lo undaba ezithi umthiyo usontshikazi, lalela la. Ey, bangivusela usizi namhlanje labantu. Nosisi wami omuhle kakhulu. Awu, nkosi yami. IXhosa lasekhaya, andizi. Ngicela uzazise, sisi wami, then ungitshele ukuthi kuze kanjani ukuthi ugcoke kanje. What inspired your look? Consider yourself greeted with the meritorious quotation. Ayanda Mamadu, igama lam, ndingumXhosa. And what inspired my look is that I want to embrace and show to the young ones that I am so proud. Let us shine and embrace our culture. Camagu. Ladies and gentlemen, put your hands together for our new queen for 2018, Miss Zion 2018, is contestant number 10. Ngivala ke nginomama umsunguli we-event namhlanje, oh, Miss and Mr Zion 2018. Kade yaqala le event, it's been 3 years irana manje. Mama wami, ngicela ukubulisa ababukele emakhaya and then umbuzo wami enginawo namhlanje sekuthenini kuze kanjani ukuthi ucabange into enjenganani? Ah, ngiyabingelela kubabukeli bonke emakhaya. Phinde ngitibongele nami ngale nhlanhla lengaka yokuthi ngivele kumabonakude kokuqala. Ngiyabonga. Kuphendula umbuto wakho lokuthi how did it came ukuthi ngize ngiqale le-event. Initials, my husband and I besine ministry from Charismatic Church. We ran it almost 10 years. Then kwaba nje ishintsho since ngingimake ngisubmitha, ngithola sesibuye then bengisebenza nebantu abasha ngale kanye nabomake. Ngafika la kwaba easy ukuthi ngihlala ngiphinde ngihlanganyele nebantu abasha through i-social media. Then that's how the concept started. Kimi isibeletho sami sigcwele ngebantu abasha. Ah, that's great, mama. Yazi kuyathokozisa ukuthi kube nabantu abadala abasabheki abantu abasha around the community engingathi ekaNkulunkulu. So mama, into engayibuza enye ukuthi kule 3 years isisungulekile le event, i-response oyitholayo like throughout the country, because ayikho e-Nelspruit, eSwaziland or eSoweto kuphela, irana throughout the country, i-response injani? Eminyakeni wokuqala masiyiqala nga-2016 kwaba nje nokumangala nokuhlangahlangana ukuthi Miss Zion yini. Mase ngichaza injongo yami ukuthi siphila esikhathini sema-brands, siphila esikhathini la people make money with public speaking. So uma siyekela labantu abasha bethu bahlale ebandleni bangabi ne-platform where they can express themselves, angeke size sibe ne-future leaders, because we understand this church is the future church and bona ma-opportunity abo angeke afane nema-opportunities thina lesibe nawo. So we need to embrace it thina njengebantu abazali, especially bakhokheli, and run with them and guide with them and protect them. Cha mama, ngizwile. Over to you, Ntswaki. Ngiyacabanga ukuthi nakhona ongafuna ukwazi kumama. Over to you. Thank you. We're still here, no Mama Usheli, all the way from Nelspruit. Right. She's got a lipstick. I noticed that, number one. She's got a lipstick on her forehead. That means for the good and honest job she's doing, she got a kiss for it. Maybe it's a blissful kiss. Right, Mama, just to get more of information, ukuthi mhlampe mina nguNtswaki nami ngingathanda ukungenela that pageant, nami ngiyibonakalise, you guys. How do we get you? And then ukuze sixhumane nawe ukuthi mhlampe you get invited to other ama events afana njengalanga ezayo, because ngiyacabanga this is not just the first event. It's gonna keep growing to bigger standards and heights. So singakuthola kanjani nawethu? Thank you, Ntswaki. Ngifuna ukusho ukuthi the kisses that I've got today from my parents are so wet. Oh my God, I was even crying. Bathi kimi wasuke eMpumalanga utokhala, what's happening? I-event was coming along very shallow. But I forced myself, I pushed through because I'm a woman of faith and I'm a woman on a mission. That's my mantra. I must say today, one of the parents, Seno Ivanina, she's like, he's going to sponsor the events going forward. So, 1st of June, we are launching Zion Choral Youth on a big, big bang. We've got a sponsor. A sponsor, halala. You heard that? It's a sponsor, guys. So now, kusho ukuthi angeke kuphelele ku#SigcopUmlando. No. It's gonna go to promo cruise, mhlambe-ke baze babe ne-slot on TV just to deliver indaba zikaZion. We are so grateful, Mama, for such a beautiful event, and we are so honored to be part of this beautiful event. It's not just for fame, but for an exposure. Ukuthi saziwe, right? Remember, uZion wethu siyawuthuthukisa, taking our Zion to levels, levels. Yeah, you get it? Levels. So we are grateful and siyabonga kubo bonke abalandeli bethu. Don't forget to subscribe. Okay? Indoni Production. Indoni Production. Siwuqophile umlando namhlanje. Enhle kweli bafethu.